Ngabona ngize ngaboni mina ngiyimpumputhe, ilihlo lengqondo libona konke. Ngize ngaboni madoda ngiyimpumputhe, ilihlo lengqondo libona konke. Amadoda bangihleka kanwani, ungihleka ngokwamboni, ubaba uSomandla wayelenje kungani. Ngangihleka kanwani, ungihleka ngokwamboni, ubaba uSomandla wayelenje kungani. Ungangihleka mnganwami, ungihleka ngokwamboni, ubaba uSomandla wayelenje kungani. Amadoda afuthi uyabe kuyisilima sokugcina madoda ma uhleka ubulima bomuntu odalwe nguSomandla madoda. Ah, ubuhlangilima bomuntu mngani wami ibulima bokugcina emhlabeni, ngokumuntu akena wakho ngokaSomandla. Ubuhlakulima bomuntu mngani wami ibulima bokugcina emhlabeni, ngokumuntu akena wakho ngokaSomandla. Ubuhlakulima bomuntu mngani wami ibulima bokugcina emhlabeni, ngokumuntu akena wakho ngokaSomandla odala ngethuba. Amadoda, ah, ithi jabula ngokuphelele, jabula ngokunesandla namehlo nenyama, kodwa ungamhleki omunye umuntu, kodwa ungamhleki omunye umuntu. Awe, ithi jabula ngokuphelele, jabula ngokunesandla namehlo nenyama, kodwa ungamhleki omunye umuntu, kodwa ungamhleki omunye umuntu. Awe, ngithi jabula ngokuphelele, jabula ngokunesandla namehlo nenyama, kodwa ungamhleki omunye umuntu, kodwa ungamhleki omunye umuntu. Wena uyambona la muntu ushuwa akaboni, kodwa uyafisa naye ukubona njengawe. Wena uyambona la muntu ushuwa akaboni, kodwa uyafisa naye ukubona njengawe. Wena uyambona lo muntu akakhulumi, kodwa uyafisa ukukhuluma njengawe. Wena uyambona lo muntu akakhulumi, kodwa uyafisa ukukhuluma njengawe. Amadoda afuthi bathi akusilima sindlebende kwaso. Ah, uyabuyisa iduda mngani wami mangakuhleka umuntu madoda oyisigoga, kuchaza khona ukuthi uhleka imisebenzi yenkosi. Ah, uthola intsha madoda ihleka abantu abangaboni, abangakhulumi, abangahambi, bayisanezalo madoda baso amabhasi. Wena uphikisana nemzamo kababa, uphikisana lokwenza kwenkosi. Wena uphikisana nemzamo kababa, uphikisana lokwenza kwenkosi. Wena uzoshisa. Wena uphikisana nemzamo kababa, uphikisana lokwenza kwenkosi. Wena uphikisana nemzamo kababa, uphikisana lokwenza kwenkosi. Wena uzoshiswa. Umlomo kababa uphikisana lokwenza kwenkosi. Wena uphikisana lemzamo kababa, uphikisana lokwenza kwenkosi, wena uzoshiswa. Hey, zoboshwa manyosi. Ah, asazi. Bakhuza umdala wami isigangasha madoda, umdala osiza nge-transport madoda. Hey. Ah, sambulula sambulo lisanifiko. Hey. Thulisi abakhuzwa abantu bengahleki ubulima babantu madoda. Ah, umuntu wadala uNkulunkulu ngenjongo madoda. Eh. Uthini umdala ulivasi madoda umfokanyathi? Ah, lokho esihamba naso isitudiyo esikhulu esiphele esivuthwayo madoda. TK Sas. And the boss. And the boss. Ithi jabula ngokuphelele, jabula ngokunesandla namehlo nenyawo, kodwa ungahleki omunye umuntu, kodwa ungahleki omunye umuntu. Ithi jabula ngokuphelele, jabula ngokunesandla namehlo nenyawo, kodwa ungahleki omunye umuntu, kodwa ungahleki omunye umuntu. Ithi jabula ngokuphelele.